le video igama ngumsizi aka Nkosi Admin. Uqhankqala kule channel qinisekisa ucenze lo subscribe uzothola zonke izinto esizipostayo kuyona ke le channel. Sesinyukele kubantu abangu-9 nesibalo sabashonile ngenxa yesifo se-monkeypox. Asikaziwa ke ukuthi sithelana kanjani. Wena mzawethu sebeqalile abantu ey'nkundleni zokuxhumana bayakhuluma ke ngalolu daba. Nangomunye uthi ke kuba kuhle uma ukuthi ngacabanga kahle before nivote, kusho ke idlazana labantu inkeshezane ke isichili. Nangomunye ethi nisho ukuthi ke sisazophela izifo asilethela zona ke lo Ramaphosa wakhona ayibandla engathi sonke ke kancane kancane so phela. Nangomunye ethi ke angilali ke ebusuku umzimba uyashisa akusizi iphilisi lokuthi kushuthi ke omunye wababa nje ke ilesi sifo. Fisa ukuthi ngizovula khona umbona ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlala ngapha ku-comment section.